Konke sekume ngomumo enkonzweni yokuphelezela obe ngumhlaziyi womculo kamaskandi uSiqiniseko umfoka Mvelase. Nginibelele kanza ukuthi ngiphinde nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lami igama ngumfeza ngithuthi ungakhumalo ela sibona amakomedi. Mhlawumbe usamusha kuleli channel ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu sekume ngomumo konke ukuphelezeleni Isiqiniseko umfoka Mvelase bengumhlaziyi womculo kamaskandi enkundleni uTikTok. uSiqiniseko udutshelwe wabulawa ngesonto ledlule live ku-TikTok la kade exoxa khona nomunye udadewabo aba-chat naye laphana ke ku-TikTok ke nganza kwethu. Namhlanje insizwa iyafihlwa ke laphana njengoba nazi ukuthi ke izimpi zayo okanye ukushona kwayo kuyamanise ke nezimpi zomculo okamaskandi ke laphana nganza kwethu ke indaba ezibuhlungu kakhulu nesizibo laphana engathi insizwa umphefumulayo ungalala ngokuthula, ungaphumula ngokuthula laphana. So lokhu sinilada sinibeka sini-update ngendaba ezihamba phambili laphana emculweni kamaskandi nongasithinta udaba oluthinta uSiqiniseko umfoka Mvelase. Ngaza ukuthi nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.